uMengameli uCyril Ramaphosa ugoyile kulandela ukutholakala kwesinye sezivakashi ebesikanye naye ukuthi sine COVID-19. uMengameli uqale ukugoya ngoLwesibili kanti uzosebenza ngayedwana kuze kuphele amasonto amabili ngokokulandelwa kwemigomo yokugwema ukusabalala kwe-COVID-19. Lokhu kwenzeke khathi ehambele isidlo sakusihlwa senhlangano iAdopt a School esebenza ngokubambisana nenhlangano yakhe uMengameli. Nokho okwamanje uMengameli akakhombisi izimpawu zokugula. Lo mcimbi bewethanyelwe izimenywa ezingama-35. Ihhovisi likaMengameli lithi kulo mhlangano kulandelwe yonke imigomo yokuzivikela egciwaneni iCovid-19. As was the case with all guests, the President himself removed his mask only when dining and addressing the guests. Khathi ephendula imibuzo kuleli sonto, uMengameli unxuse abantu ukuba bangayishayi indiva imigomo yokugwema ukusabalala kwaleli gciwane. Inhlangano yezempilo emhlabeni iWorld Health Organization yexwayise ngokuthi singase sigadle okwesibili futhi isivunguvungu seCovid-19. No matter what your background is or what your views are, coming together to fight this. All of us have a role to play, and every single one of our decisions, all of our actions make a difference. Ukunxuswe abantu ukuthi baqhubeke nokugqoka izifonyo, ukugeza izandla kanye nokuqaqana.